ushwedani uzoyena yini uba nogada yena ukhuluma kakhuluma ngaphandle singekho futhi nje masikhona yena vala umlomo angathi akasiboni kwayena nje angazi indaba Yash ya kunganjani ukuthi siqophe ushweda uma ekhuluma noma wakhe uma bebodwe kameleni kunjalo kodwa kusiko nje umsindo kuphela sithathe ubuso bakhe uqobo kepha yena uzothi simqambela amanga uzothi akusiye lo bekhuluma lapha yana impela lokho angakwenzela la nakho thatha la nali netiye phuzani nakho kunjalo impela anti yazi njengoba sibona nje kumafilimu bangase sikwazi nje ukubeka ikamera mhlawumbe endaweni athile konke ngihamba kahle kodwa Yash kulula ukukhuluma sizoyibeka kuphi camera futhi sizoyithatha kuphi konje singayithola lapha ngicabanga singayithola online okay awuthi ngibheke njengamanje yebo Vasat kulezi insuku uthola yonke into efonini Yash wenze kahle wafika nalowo mqondo qhubeka ubheke yebo yebo ngiyayithola ikamera kulungile ithenge manje leli haba lingaka Auntie akulona nje haba ukungani vele bujwayele ukuqala ngeimbali ingakho ngifike nalesi futhi njengoba ungazizwa ke kahle ngiphathe nama fruits ngiyacela sithathe kulungile ke ngizosibeka lana noma ngcono ngiyibeke le ngiyeza hayi asidinga ubungani bakho la nasekuqaleni wafika kanje wazenza umuntu omuhle emva kwalapho wasikhaphela nje kanjalo thina Auntie manje lamaqhubu uzobamba kuze kube yinini ngempela mina ngenza isinqumo ukuthi ngeke ngisaphinde ngilwe nawe ngiyacela phela ungalwi nami kungani ulana yazi ngicabanga kakhulu ngakho izolo eqinisweni ngiyazi ukuthi kunjani uma ufuna into ngempela kodwa ube wazi kahle ukuthi ngeke ukwazi kuba naye akuwona umuzwa omuhle hlalo dabeni Shwetsa ngiyacela thola lesikhalazo sakho ngo-AJ khohlwa nje lokho ongenani ke bengicela ukuthi ungizoqala ukuthi ngithini lalela uma usula lesikhalazo sifakile ngizokunika noma yini oyifunayo wena yini ngempela ongasinika yona mina ngingulila Abiram Jahagida ngunkosikazi kaAJ umakoti wabaka Jahagida ayikho into engingikwazi ukuyenza ngakwazi ukukunika noma yini oyifunayo engikucelayo nje kuphela ukuthi usula isikhalazo senzile ngomnyeni wami yonke into engiyicelayo ngiyakuthembisa kulungile ngakho ngingivumele ngishade noAJ uyeni isizathu njengoba uAJ evalelwe uyeni isizathu sokuthi abakaJahagida bahlambalazeke kodwa kunjalo usafuna ukuba umakoti wakhona uyacabanga nje kodwa lo muntu ngomqondo wakhe ngempela kwenzakaleni akusakhulumeki manje lila kungani uthule khuluma uthini uyavuma ke kodwa uma uSarojini ezoyizela ngokwakhe la azositshela yena okuphuma kuye kulungile sokhuluma kahle yonke into mase kufika ugogo la Lila gogo unjani kodwa Lila ini kwenzakala unjani ngicela ukuthi ulalele kahle yonke into engizoyisho kuwena uAJ kumele ashade uShwetsa ini uthini manje cha ngeke gogo lalela bengazi kahle ukuthi lento izokuthusa unyusela kushwe kodwa ima ngicela ukuthi ungizwe bandla
Uma sifuna uAJ aphume kule nqoshunqosha kuyo, iyona yodwa indlela le. Kodwa Ngicela ungithembe. ucabanga ukuthi lokho kungenza ukuthi uAbraham amkhulule. Yebo gogo. Unesiqiniseko? Kulungile ke. Yebo. Kumele sihambe sekhona laphana. Woza sambe, asambe. Shwetha nakho sengimlethile ugogo njengoba kade ucelile. Manje usungakhuluma ke naye. Sarojini uyazi ngizizwa kabi ngempela ngalokho kwenzeka ngalela langa. Kodwa bengazi ngenze njani ngoba ukuhlaza balengane. Buka nje ukuthi uzenzeni yena njengamanje. Ngenxa yesimo sakho ngizovuma ukuthi uAbraham akushade. Kodwa ngaphambi kokuba mina noLila sihambe lapha kuzomela ukuthi ucishe icala. Ngifuna ukugoduka noAbraham namhlanje. Kodwa ngeke ngikhohle ukuthi wena waqhubhuza amanga kwaze kwalala uAbraham ejele ubusuku obubodwa. Gogo lalela. Akusingona ukuthi ngikwenze lokho ngoba ngithanda kodwa gogo ngimthanda ngenhliziyo yami yonke uAbraham. Ingakho ngenze lokho engikwenzile. Nale yokuthi uAJ uye walala entilongweni hayi ngiphathanga kahle nami ngiyaxolisa. Ngixolisa kakhulu gogo. Ngiyaxolisa. Shwetha. Uyasula isikhalazo sakhe ngithi. Ngizokwenza. Sawubona, mshushisi. Ushweta lokhulumayo. Kahle. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu on yours truly zizonke sisonke DStv channel 169.